Yeah, sibonga kakhulu udokotela kwamaphumulo madoda la simdonsa khona. Suka. Njengamanje manini kusenesimemezelo vele ngizothethelana nemnqo. Bafowethu ngicabanga ukuthi umthakashana noThubhulu sabelungiselela lapha ngemuva. Siyacela bafowethu, siyacela bafowethu lapha ngemuva. Siyacela ngempela. Khona insizwa la yasekandla uVusizwe Langa bazohlabana ngo11 beno MEC kodwa hayi manje naya iStudio Mavis beno MEC wethu athi kucacisa MEC wethu kulumileke kusemnandi senjalo mangosuthi insizwa ikhale bafemu ayikhale